Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Ithanda kuba indidi into eyenzeka kulamacala ikakhulukazi lecala elibizwa ngecala lika Senzo Meyiwa trial. Okwenzeka kuleli cala ke kuhamba ke kukhipheka imibuzo ebantwini kabaningi ikakhulukazi mangabe kolalele futhi ke ulandela muva nje ke umfokantulu useveza ukuthi kuyahlukunyezwa ke noma uyahlukumezeka ke lapha evaleleke khona uhlukumezeka nje ngoba ke phoqeleke ukuthi kufanele kafoneleke ekhaya ukuze ke fune nje izinto eziningi kodwa ke futhi okumangazayo ukuthi ke baphinde bethi watholakala ke neselfoni ayikade ke ifihlile untuli kakuvezayo okukhulumeke noma okukhulunywe ngomlomo kaloko obizwa ke ngocebengu noma ngoqebengu obekadekemele kule ulekaku noma kulekawu khona lapho ongasiyo ukuthi kahle labo ofakazi abalokhu ke bashintsha ngandlelani ubuzile inkosi enkantolo ukuthi ke uphi umuntu ofuna ngabe kuyakhuluma bathi ke ukhona kodwa futhi akekho yabuza ukuthi ke kushiwo kanjani noma inkulumoni le ethi ke umuntu ukhona kodwa futhi angabibikho bathi kukhona inkosi enkantolo kodwa ke futhi akekho ngakho ke esikhundleni sakhe kuzoma ke lokho obizwa ke ngocebengu noma ngoqebengu okuyena kuzokhuluma okwenzakalayo noma ke akwaziyo inkosi enkantolo ibike simbuzo ukuthi ke kukhona yini kokwaziyo noma khona ongakusho wena ngokwazi kwakho wathi ke yebo lensizwa ke yahlukumezeka lapha ngaphakathi ke ejele njengoba ke ihlukunyezwa ke nangabantu bephinde bethi ke futhi iphinde ilaliswe phansi kungazi ukuthi ekwenzakalani ikakhulukazi ke bonke laba basolwa sebeke bakuveza ukuthi kahle kukhona ukuhlukunyezwa okwenzakalayo ukubona ke lapha ngaphakathi ongazi ukuthi ke kuvelaphi inkosi enkantolo kuyaqhuqisa ke icala yathi ke liyaqala kusasa ngo10 ke ekseni 10 o'clock ekseni icala ke liyabuyela zisweleke lensizwa ke ebikade ngikhuluma ebizwa ngoqebengu noma ngocebengu iyona ke zokhuluma noma ke ekhulumayo esikhundleni ke njeke lapha ke somunye ongazi ukuthi ke ufihlwe futhi unankingani. Yeah, you can tell me, what do you know about it? What I know is that Ntuli is given opportunity to call family. He has done that already 2 times. Yes, what? To contact the family. Oh, you said he must call his family. No, he already called 2 times. Oh, I see. Okay. And then with regard to legal representative, he knows that he has to write a request, then we approve it for him to contact the legal representative. And up to so far, we didn't yet receive any request in a written form to contact the legal representative. With kade inkosi enkantolo ngibuza ke kufakazi ukuthi ngabe unalo ulwazi yini malana nesimo esidalekile noma nesimo esikhonake lesinumzana uNtuli edakhuluma ngaso ke athi yebo ke unalo ke ulwazi yena ke umnumzana ucebengu yena ke okhona ke namuhla ngoba ke iyona ke induna kamnumzana ke uleka ke athi malana nophicelezi nodaba locingo lwakho lokufuneleke umndeni athi yebo isikhathi leso sitholile futhi bakuvumelile ukuthi ushayele ucingo ikhathi ezimbili zahlukene athi kepha malana nodaba lokuthi ushayela abamili bakho ke lapho ke kwamele ukuthi uqala ubhaleke incwadi umuntu ubhala incwadi ke lapho ke bese iyakubona ke bese bayivuma ke ukuthi wena ke ukusungaze ukhulume nabantu bakho. So this was when? Last week or when? Okay, he called on the 12th of what? Of July. Right. And the 18th of July as well, he contacted his wife. Athi ke ikhathi lezi ezimbili zahlukene ke washela ke umndeni ucingo ke ilanga lokuqala ke lapho kade kuyilanga la nge12 zaka July bese ke ilanga lesibili kwakuwa ilanga la nge18 zaka July la kade ufuna khona ke umama wasekhaya. Yeah. Then with regard to the blankets, or he's having a sheet and 3 blankets in his lot. Athi wena nedaba lo blanket ke lapho kathona ke no blanket 3 athi unama blanket awu3 ke lapho ke sidinga ezintathu ke lezo futhi nesheet elilodwa ke. When did you see those? When did you see those blankets in the sheets? Ngabe ke lawo blanket ubone nini futhi nala sheet ubone. This morning, my lord. Athi namuhla kusasa. Does he share a cell with some other persons? No, he's staying alone in a cell, my lord. So those blankets were purely his.
Correct, my lord. bebuza ke futhi ukuthi ngabe mhlawumbe khona yini esisiboshwa ohlala naso ngaphakathi kulela selo okulonaka ufakazi cha ohlala wedwana ke laphayana athi futhi labo blanket ababonileke babone ngesikhathi namuhla kusasa. So he says somebody deprived him of the sheets and the blankets. And he calls the name of Lekwa. Actually, the word he uses, he was tortured. My lord, each and every offender is entitled, it is his right to have blankets and the sheet. So we cannot deny him as such. Inkosi inkantolo beyibuza ke futhi kufakazi ukuthi khona ke udaba oluqhamukileyo namuhla ukuthi wena nje umnumzana bakuvindile ukuthi noma bakuphuca amalungelo akho futhi sebacikela phansi ethizeni ongasebenzisile ingubo lapho ke futhi nelokuzana namashiti ke athi isiboshwa nesiboshwa sinelungelo lokuthi lisebenzise ke abo blanket futhi namashiti. But I'm told he was transferred to the CIMEX ward. Yes, my lord, to CIMEX. He's transferred to CIMEX. On the 9th. On the 9th of July 2025, my lord. 9th of July. Correct, my lord. What was the reason? The reason was that he was found in possession of a cell phone, my lord. Inkosi enkantolo beyibuza kufakazi ukuthi khona ukuthi akuqhamukileyo elokuthi wona kwathathwa la kuleseli kaDukudona kwesomikiswa kwenye ke iCIMEX ke lapho athi ufakazi yebo kunjalo wathathwa lapho kuleseli noma kule ndawo kaDukudona ke bathatha bakumikisa kule yaseCIMEX athi lokho kwenzeka ngelanga la nge-9 zakaJuly athi imbangela noma isathi sokuthi kwenzeka lokho ukuthi etholakala ke uphethe umakhalekhukhwini kuwena. So he was transferred to CIMEX on the 9th. On the 9th, the cell phone was July. found on the 8th. Yes. Hello? The cell phone was found on the 8th of July, then was transferred to CIMEX on the 9th July 2025. Athi komakhalekhukhwini bakuthola ke unawo ke ngelanga la nge-8 zakaJuly kepha bakutransfera nale noma bakumikisa ke CIMEX ngelanga elapho elandelayo kelanga la 9 zakaJuly. Who found the cell phone? Ubani uthole ucingo kumakhalekhukhwini kene? My lord, I cannot tell Oh. because it was, I cannot tell. Have you ever seen that cell phone? No, I didn't see the cell phone, my lord. Who entertained the report about the cell phone? Or the complaint about that he was in possession of a cell phone? Okay, the searching was conducted by the National EST Task Team When was the searching conducted? on the 8th. Right? 8th of July. Of July, right? 2025. And the National Commissioner was present and he gave instruction that he be transferred to CIMEX because he wanted to investigate the cell phone. Athi kade khona ke irate esenziwa ke lapho ke abantu base-National EST ngelanga la nge-8 lapho wathola khona ke ucingo kuwena ke futhi wathi futhi nomcommissioner lapho kade khona ke bathi uyena ke wathi owakhuluma ukuthi umuntu batransfere bakhatha ngala bakumikise ngale iCIMEX bese benze kuphenya noma ukusesha kwecala ukuthi ngabe ucingo lolo kolangena kanjani kuwena ke noma bathola kanjani kuwena. Futhi inkosi enkantolo ibuzile kufakazi ukuthi mhlawumbe ngabe ubani ke wathola ukuthi ucingo lolo athi ufakazi lona akanako ukukhuluma phecelezi nodaba lolo ke babuza futhi ukuthi ngabe mhlawumbe nake walibona ngameso akhe ke ucingo lolo ke athi cha nakakaza alibona ngoba bekangekho lapho. But were you present on the 8th? Ngabe kade khona ngelanga la nge-8? No, I was not present, my lord. What time was the search conducted? My lord, I can You don't know. roughly say 11 o'clock, 12 o'clock at night. At night. Yes. Bathi ngabe kade khona ke ngekhathi esikade kuseshwa ke character ngekho ke lapho kathi manje ngabe kwaseshwa ngasiphi isikhathi athi angathi mhlawumbe ebusuku phakathi kwehora laka-11 ebusuku ukuya kwehora laka-12 ebusuku. Any other thing you know about this problem? No, my lord, I think that is okay. No, I think that is all, my lord. Athi ufakazi ukuthi mhlawumbe lokho kuphela akukho okunye akwaziyo ngalolu daba. Was there a complaint lodged by him? Ngabe sikhona yini? Was there a complaint lodged that he's tortured, for instance, or I don't know? Ngabe sikhona yini isikhalazo wasiletha kini ukuthi mhlawumbe uyahlukumezeka laphayana? No complaint, my lord. Athi cha asikho isikhalazo naso noma wasifaka lapho kubona-ke.
was a judge also preferred against, I don't know, anybody, even the national director, whoever. mhlawumbe khona ucala wadlulela omunye mhlawumbe abaphathi bakho lapha ejele noma I don't understand. Did we or did he? He, has he lost the charge, for instance? If they tortured him, as he says, did he lost the charge that he was tortured? No, not of I know, but what? athi alikho ke icala alaziyo wena ke mhlawumbe owadlulayo. You say, well, Mr. Letlaki, Mr. Letter. Leta, Yes. because he says pertinently he was tortured by him. My lord, every torture or anything that is, any incident is reported in my office with immediate effect. Bathi ke la ke mnumzane uthi nje umuntu kodwa sikhuluma lapha asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngida isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane